Sanibona. Nambu obunye ubufakazi bokuthi uShembe noJesu umuntu oyedwa. Lo bufakazi benzeke sengisiniswe okudala. Sengikhuleka egameni kaJesu. Ngomunye unyaka ngangilele endlini. Ngilele ngimbozile. Ngishaya amandla komuzi. Kodwa ngangazumekile. Ngezwe kukhona ukukhulumayo endlini. Engibuza ukuthi ngiyazi yini ukuthi kukhona utikoloshe le ndlini. Ngakamphenduli. Utikoloshe wasondela kumina, wangibamba amadolo omabili, wawanyakazisa. Mina ngathi kutikoloshe, wetikoloshe, uyazi yini, uyamazi noJesu. Waphuma usukhala utikoloshe. Usuphandle. Kawuzwa ukhuluma uthi ingane uShembe lo ongishayayo. Ngiyabonga ngalofakazi engibukhiphayo besithathu ukuthi uShembe noJesu umuntu oyedwa. Ngicela ukucacisa ukuthi imubu lo Shembe engikhuluma ngaye. uShembe engikhuluma ngaye umqalo wendlela. Umqalo wendlela eMaNazaretha uEzaya Shembe. Lona engithi ba umuntu oyedwa noJesu. Ngiyabonga.